sekwenzeke isiphihli sengozi ngesikhathi kushayisana amaloli amabili, maqede agqamuka amalangabi asha. Mbukela-ke ngikubingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. Sekwenzeke ingozi enye into esayigaza emgwaqeni u-R510 esifundazweni saseLimpopo. Kubeka ukuthi ngesikhathi kushayisana amahlandla lamaloli amabili kuqede kwavutha ilangabi lomlilo asha womabili anqonqa. Mbukeli, kubeka ukuthi kukhona nabashonile kanti sisazoqinisekiswa isibalo sabo. Abezimo eziphuthumayo basendaweni yesigameko nje sikhuluma bamatasa nokukhuculula abantu kule nhlekelele yengozi. Mbukeli, bekuzona-ke lezi abengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho i-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.